iwili ashiyele iy'ngane zakhe imali namafa nemoto nemizi nayo yonke into. Ashiye indodla akashiye indodle mese engalishiyelile utho ibandla. Hayi ke akushuthi awusekhona la. Ngizwakalile kodwa la. Ngithi mina umuntu enza iwili ashiyele umyeni wami zokushiyela imoto eziwu5. Ingane zami zoshiyela umuzi. Lezi ezinye ngizoshiyela 2 million. Afe. uJesu engamshiyelanga ivele le ka 2 million izinhla 2 million. Ha. Vele uma usefile usuke ungasashona ngake lapho usuke ungasena nhlonipho. Sethi usefile vele lo. Lalela ningi after tears maqeda ungcwatsho sobadedela abazalwane behamba bese siyasala sikhiphe bathenga utshwala ngemali yakho bathenge yonke into kube ikajekeni house kwehle kwenyu kudliwa imali yakho okholwayo. Hayi bazalwane ibandla silishiyelani lona uthi mangifa ubana kathatha lokho kodwa ngicela u50,000 wami kwipension yami uhambe uyebandleni uJesu atholi awubazalwane.